so benganayo indlela ukuthi kumele ngiphume nje ningazi ukuthi ngiyaphi. Angazi uyeke KFC because my customer wathole KFC and baningi KFC ePine Town omunye first mama Zulu why ungatshela ukuthi yena amawenza amaphilisi sengize ngizwa ngosibanibani angaze ngiposte mina ngaposta ngakaqala ukwaposta amaphilisi sadila nje emsebenzini umuntu uthi uyamjabulela mali iphinifa lami uphindile Sikhosana haleluya umondli wethu uvule amakhaya amaningi uvule akekho umuntu ongathi ngintandane akekho ongathi ngumfelokazi akekho ongathi anginayo support ekhaya yonke into isezandleni zethu akithi siphelele nje yena wasithatha wasipha haleluya lokho asinike khona usinike anakho kukhona na ngangena nje egroupini yabathungi ngikhumbula nginasikole mina ngithi nginama office nje la ngisebenzela khona esithungela khona ngathi ngisahleli ngase ngiyabhala nje egroupini ku Facebook yabathungi ngathi mina ngifundisa ukwenza iphinifa in 5 days uzofunda uhamba nalo iphinifa lakho usuligqokile uzanendongo yakho uzithungele wena iphinifa lakho ulisike ulithunge. Igama uSinenhlanhla Zimo weBhekuzizwe Media ngicela sisukubuza zisekabanzi. Igama lami nguNozipho Ngwakamnyanda. Sicela ubuza kabanzi ukuthi yini kwenze waba nogqozo nokugqugquzeleka ukuthi wenze lo lusuku lanamhlanje lube impumelelo. Usuku lanamhlanje okungenza ukuthi ngiqhuqumezeleke ukuthi lube impumelelo ukuthi sifuna ukubonga usisi uri uMasikhosana okuyena osifundise ukwenza iphinifa. Usuku lokuthi namhlanje simbonge njengoba kuyinyanga yomama usizile kakhulu siyabantu abasha siyakwazi ukubeka ukudla etafulweni ngosizo lwakhe osenzele lona siyabantu besifazane namhlanje sithi sizobonga nje ngokukhulu osenzele khona. Kupho kufisa ukudlulisa ke kubantu besifazane abafisa nabo ke ukuzibona bese sebekule ndima enikuyo nina namhlanje. Engakusho kubantu besifazane abangabi nalo uvalo into ebalekile uma umuntu wesifazane ukuthi into mase unqumile ukuthi uyayenza usukume uzethembe uyenze konke kuyaphumelela konke kuyenzeka singazibukeli phansi siyabantu besifazane silinde ukulethelwa izinto konke kuyenzeka. Baba sisacela ukubuza ukuthi ingabe umsebenzi wendlondlo wawubona kuphi la wakheha khona ukuthi uzwe uthathe isinqumo sokuthi usebenzisane naye. Yo ngizothini sekunesikhathi ngisebenzisana no Sisri sihlehla nje sibuyela lapho ayisadayisa khona ama perfume eza engena emaphinifeni kwathola ukuthi last year sengivula i-clothing shop sema communicator naye ngathola ukuthi ene usethunga amaphinifa that is where ke abe sesixhumana ukuthi nori ngoba ngiyabona udayisa ema flea markets ngama weekend nani nginaso ispace engakuprovide ngaso because isitolo sikhulu then siqale lapho ke wathumela amaphinifa sawafaka esitolo then adayisa ngaleyo ndlela kwakhula inyanga nenyanga. Iphike baba imessage ofisa ukudlulisa nje kuyena yokumgqugquzela njengomuntu oncoma umsebenzi wakhe uthi umsebenzi wakhe uyawenza ngendlela efanelekile iphi nje message ongayisho kuyena osukwini lanamhlanje. Engingakusho kuyena angiboni ukuthi kungaba ukumgqugquzela kakhulu engakhamisa phambili because indlela enza ngayo motivated already because uma ubuka lapho aqale khona namanje uyabona ukuthi usekhule kakhulu izinga ebesikulona abekulona last year ngiqala ukuthi ngithatha amaphinifa kuyena naloku engikubona ngaphakathi kunomehluko omkhulu lokho kufike kungitshele ukuthi emqondweni wakhe unokukhula okukhulu and kune growth potential asayibuka yena asafisa ukuthi akhule aze areach lelo point lelo. Igama uSinenhlanhla Zimo angibingelele Ndlondlo ngisecela nje ukuba uzichaze kabanzi uchaze ukuthi engabe ungubani uqhamuka kuyiphi inkampani isinesikhathi singakanani isebenza nenzani ngaphansi kwayo. Igama lami ngoRithabile wakasikhosana i-founder noma ngithi CEO yecompany iDidin Pty Ltd specialize kakhulu ngamaphinifa senza amaphinifa nje isikhathi esiningi
sibuye futhi sisize nabantu besifazane abangakwazi ukuthi babeke isinkwa etafuleni ngokuthi sibafundise nabo ukuthi iphinifa lisikwa kanjani uphinde ulithunge kanjani bese lona ibhizinisi leli lephinifa uliqhuba kanjani. Sisebenza ngalokho nje kakhulu. Sesinabantu ke abaningi sesibafundisile nekuyibona abasenze ukuthi sibe la namhlanje. Ibona abasenze ukuthi sihlangane la bakhona nje la ngaphakathi abafundi sesibafundisile ngithi abafundi ngoba kahle kahle ngisona isikole ngumama nje osiza abanye abantu besifazane ngumuntu wesifazane osiza abanye. So abantu sengibasizile asebekwazi nabo ukuthi bakwazi ukuyithengela isinkwa sebengale bawu81 sebebonke nje ebhukwini lami nginabo bawu81 nakuba bengakhonanga ukuthi baphumelele bonke kodwa sebephelele nje bawu81 and bonke bayasebenza njengamanje sebeyakwazi ukuthi umuntu azithengele indwangu zakhe asike naye athunge adayise sebenama customer abo. Ngabe ikhona indawo enisebenzela kuyo njengoba sibona abafundi bakho bebaningi ngangaka noma kukhona indawo enihlanganela kuyo ngaleso sikhathi uma bekhona abafundi ozobafundisa ngaleso sikhathi? Indawo esisebenzela kuyona ikhona kodwa indawo encane ngoba indawo mina engisebenzela kuyona engangiyivule ngoba ngifuna ukusebenzela mina ezingumuntu odayisa amaphinifa shuthi ama office awu2 alapha ku Pine Street waziwa ngoMonty Naker manje igama elisha lapha ngase Shoprite Receiving. Ungena nje la ku passage leli liphumela ngase Hungry Lion uyangena nje lapho bese uyasifonela sikwi building nje leli elaka Fashion Express ngise ground floor ke lapho mawusukudlula akubonakali suke kufanele ukuthi ungifonele bese siyakhuphuka sizokulanda. Then indawo esikuyona akuyona vele indawo yokufundela indawo nje engisebenzisa ukuthi mina ngikwazi ukusebenza bese ke ngiyakhona ukuthi ngiba accommodate lapho ngiba accommodate ngaleso sikhathi esuye sinaso. Ndlondlo nanguke umuntu uyasibukela lapha emakhaya uyafisa ukuba ingcenye yokufunda ngaphansi kwakho engabe utholakala lapha enkundleni zokuxhumana ko Facebook ko WhatsApp inamba ya WhatsApp uTwitter makuthi unawo? Ngikhona ku TikTok ikhona la ngimaketha khona kakhulu uQueen Ree noma usearch nje iRedesigns uzongibona lapho na umsebenzi lo wamaphinifa sibe khona futhi ku Facebook usearch khona uRedesigns uR wakhona uREE bese kuba uDesigns bese futhi siba khona lapha yana ku Instagram nakuba singekho omningi ke kakhulu ku Instagram but Facebook ila sispecialize khona kakhulu na ku TikTok. Engabe azi ukuthi ngithi ngizokwazi ukuyimela ngelinye ilanga cause ngihlupheke kakhulu ngisakhula so ekuhluphekeni kwami ila ebengifunda khona ukuthi okay lana ke kusho ukuthi uma uNkulunkulu esekwazile ukuthi akubusise uzube mdala ukwazi ukuzenzela izinto angikwenzeke lokhu engikhona ukwenza ngezandla zami bese ngingabi nawo umona ngalokho uNkulunkulu angibusise ngawo ngikwazi ukuthi ngikushare nabanye abantu umona iwona osubulalayo ke ngoba ngiyacabanga ukuthi uma ngizofundisa umuntu ukuthi akathungele liphinifa engiliqokile mina ngimfundisa ukuthi lithungwa kanjani shuthi yena usezokwenza ibhizinisi mhlawumbe futhi uzitshela ukuthi kuzokwenzeka. Ngabe siphi isinqumo noma yini eyakwenza wakhetha ukuyeka umsebenzi ngoba ususibezelele ukuthi ubuyisebenzela kahle wagcina nje usuthi nje ukwezokuthunga ngokuphelele? Okwangenza ngicabanga ukuthi ngiyeke ukusebenzela umlungu ukuthi umuntu umthetho wami kuyilo muntu osebenza ngokuyikhandla kuyona yonke into engenzayo ngiyayenzisisa. So ngabona ukuthi uma ngiqhubeka ngikwenzisise engikwenzayo na mangikwazi ukuthi ngisebenze ngokuyikhandla kangaka ngisebenzela umlungu why ngingayithathi lento kube yeyami kube ukuthi lokuyikhandla engikwenzayo ngikwenza entweni ekuyeyami. Ngiqhamuka kuBhezizwe Media ngiyabingelela ababukeli namhlanje sikhona la eThekwini njengoba namhlanje kuzobungazwa eminye imicimbi kubungazwa ke usuku lwendlondlo lapho kukhulunywa kabanzi ngamagalelo asewenzile empilweni zabantu besifazane. Usuku la namhlanje libolekeka luyimpumelelo enkulu ke namhlanje ngoba kubonakala abafundi abangaphansi kwenkampani yakhe bejabule kakhulu bembonga ke amagalelo amahle asewenzile empilweni zabo. Siyabonga ukuthi njengoba kuyinyanga yabantu besifazane kukhona abantu besifazane abacabanga ukwenza ngale indlela abenze ngayo bekwazi ukubonga omunye umuntu wesifazane uma kukhona okuhle